Dumela nama stelo chani ndi madekwana stelo vista Tata sanibonani bantu bakwaZulu Natal basho kamnandi ke le ngaphandle kwaZulu Natal bethi ndo hayi basebenibingelele nakhona singenile ke kuluhlelo ke asathathe thuba sibingelele kuNgqongqoshe siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukeli emakhaya sibingelele kubalaleli emakhaya sibingelele kubo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi tada tada ubona kuhlelo namhlanje lusuthi ngempela luzogijima ngoba ngiyazi baningi ade bekhuleka bethi siyafisa leli voice singayeke ukulizwa njalo ngamasonto lokhu linqenqetheka lokhu lishila hey nalo libuyile nangempela siyajabula ngale kuba ke ngichitha isikhathi ngizophinde ngintroduce umphathi umama uMthembu owudokotela naye esizoba naye lo hlelo kodwa akubingelele nje ngiyabonga kakhulu Ntokozo ngibonge kuNgqongqoshe uMEC wethu simamukele welcome back absolutely our honorable MEC yes. Mina nguNozipho Mthembu Dr Mthembu yes. Responsible for human resource asoke futhi kuningi kokunya kuphethe soxoxa ke kodwa ke mase kufika isikhathi Ngqongqoshe angifuni ukuchitha isikhathi ngoba ngiyazi ukuthi ke kube kunzinyana la kuthiwa yena ngathi akabuyi ngithi uyabuya bethi akabuya uyabetha ngiyabuyile hayi ezobuya kodwa nakho siyakubona ubuyile mhlambe ungakusithatha usibeke ngiba sikubone namhlanje ube nomhlangano omkhulu nabaphathi bonke jikelele bomnyango la ebenixoxa khona ke ngokuthi njoba niqala ke manje kulo 7th administration nesuka nibhekephi ikuphi ungasinika kona kwama highlights okuyibona sokubona kuthatha indima enkulu kuyi7th administration asibingelele Ntokozo sizobuya siqhubeke si-implemente ama policies aka African National Congress ngoba njengoba wazi ngirepresent uANC legislature so ukusho ukuthi owami umsebenzi uqhubha nama policies esasiqalile siwenza and siqhubeke siwasebenze uANC ke one of the things noma enye yezinto owawusithume yona ukuthi siqhakambise iPrimary healthcare okusho ukuthi sisondeze umnyango wezempilo ebantwini nokuthi sikwazi ukuthi sisheshe siyithola izifo kwilevel yabantu so enye yezinto ke besixoxa nabaphathi namhlanje ukuthi sizoba nalo isikhathi sokuthi sikhulume ngestrategy kodwa ama policies ebesiwa implementa sizoqhubeka nawo siwa implement ama programs ebesinawo sizoqhubeka siwenza ama programs afana nesibhedlela kubantu sibaya samadoda ikhosombe lamajida iprogram yoqoqoqo lapho esiphuma khona nemanagement sihambe nonompilo sivakashela imphakathi sisebenze nonompilo ngoba iyona ndlela leyo ezosiza ukuthi abantu basheshe bathole usizo ukuthi onompilo onesi odokotela sambe nabo sifike nabo emzini yabantu ama programs lawo sizoqhubeka nawo akhona amanye amasha esizowenza ngoba kuzofuna sihlale phansi sixoxe sibone ukuthi kuphi lapho kufuna siqinise khona kuphi lapho kufuna siyeke siqale kabusha ngoba phela ukuba umholi kwi-department ne-management esibambisene kuyikona lokho kukwazi ukuvuma ukuthi okunye kusebenzile okunye akusebenzile lokho kungasebenzile siqale phansi so besixoxa lokho ke nabaphathi namhlanje ukuthi inhlelo zethu zomnyango wezempilo sizozivuselela kanjani lapho esidinga ukuvuselela khona so that abantu bakithi bakwazi ukuthola usizo lo labalidingayo sixoxile Ntokozo indaba eziningi including ukuphatheka kabi noma ungaphatheki kahle kwamanye kwama patients uma efika eminyangweni wezempilo including ukuthi abanye babasebenzi bezempilo uma ngabe bekhuluma nama patients ethu ababaphathi kahle abakhulumisi kahle nokuthi sizokwenza njani ngalolo daba sesilixoxa ke saphinde sakhuluma kodwa ukuthi nabanye ama patients uma efika eminyangweni wezempilo ayabahlukumeza abasebenzi bezempilo and saxoxa ukuthi kuphi okungafuna sikwenze in relation to that sixoxile indaba ye uniform lebe ngikhulumile lento esibiza ngokuthi phecelezi staff attitude sayixoxa indaba ye uniform yes ukuthi umsebenzi wezempilo uma semsebenzini akubonakala phela ukuthi uyasebenza akungafika umaphisa egula nomsebenzi afike agqoke njengomaphisa khona kungabe kusabonakala manje ukuthi kubalekile ukuthi amahhovisi esikubona siwahloniphe kodwa singagcini ngokuhlonipha amahhovisi sihloniphe nalabo abantu esibasebenzayo ngoba phela siphila ngenxa yabo ama patients nama clients ethu so ukugqoka nje ube respectable ukuhlonipha umuntu okunika isinkwa ngoba kuba bekho ngaba siholi sisonke njengabasebenzi bezempilo so ezinye zezinto ke esixoxile
sixoxile sixoxile ke nanendaba zokuthi ama projects ebesinawo nama clinic Ntokozo akhona ama clinic ethu awu11 esasiloku sikhulume ngawo siyawaqhuba siqhuba kanjani kuona ezinye izindaba ke sobe siloku sixoxa emavikini njengoba sobe siloku ngoba kona kuningi phela ngiyazi ukuthi njengoba ubuyile hey kuningi kakhulu ke manje ngqongqoshe ibuzz inkulu la eSouth Africa njengoba lokhu wathatha isigaba lesenkululeko bekungakaze sizwe ngezinto ekuthiwa GNU la kwi provinces zule ekuthiwa iPNU but ke siyafisa ukuthi ngama minute amancane ukusibeke nje sithombeni into ekusuke kwenziwani lapho sikhuluma ngani uhulumeni usuyini makuthiwa uyiPNU Ntokozo ukhetho lelo siphuma kulona lusifake esigabeni esihlukile njenge country kodwa kakhulukazi njenge province yaKwaZulu Natal iGNU emva kwa 1994 yake yaba khona okusho ukuthi ukusebenza ukubambisana kwabo bonke abakhona eParliament noma eShayamthetho ngekodwa le GNU yango 1994 nalesi kuyona namhlanje ayifani ncamncam ngoba le yango 1994 yayibekwe kwiConstitution kodwa le yanamhlanje esinayo ukusebenza kweprovince isimo esifakwe amavoti kuona noma ama voters kuona ama voters athe nawe voter angaba naye kwiprovince yaKwaZulu Natal umuntu abamnikeza outright majority okusho ukuthi ayikho political party enikezwe amandla by ama voters ukuthi wena uyakwazi ukuthi uphathe uwedwa wonke umuntu ungaphansi kwaloyo 50+1 ofunekayo okubese kuphoqa ke ukuthi ama political parties awahlale phansi axoxisane ukuthi azosebenza kanjani ukuze sifundaze sikwazi ukuthi siphathwe ngoba uma ngabe kungekho ipolitical party enikezwe u50% kusinika thina njengama osopolitiki sikuthathe lokho njengokuthi kusho ukuthi abantu bebefuna sivele sisebenzisana ngoba akekho right now uma ubuka nje ayikho ipolitical party ekwazi ukuthi imele yodwa uthathe isinqumo ukuze kube khona isinqumo esithathwayo onke ama political parties noma majority ama political parties akhona eShayamthetho kuzofuna ahlanganisa amakhanda avumelana okusho ukuthi nangibuka nje Ntokozo iyona this is going to be the most democratic term ngoba ayikho ipolicy ezo implementeka singaxoxanga singavumelana ngasonke singama political parties or majority or amaningi ama political parties akhona so sikhona ke kwiprovince yaKwaZulu Natal ayikho ipolitical party ewinile yayimela qekelele kwase kusho ukuthi ama political parties ayahlangana ayasebenza akusho ukuthi angiseyona uANC akusho ukuthi angihlele esihlalweni saka ANC eShayamthetho ngiseyilunga eliqavile eliqinile futhi lika African National Congress okusho ukuthi nalapha engisebenza khona ngisebenza ngama policies alapho kodwa kusho ukuthi uma sihleli siyi executive council noNdulankulu sonke siyaxoxa sithola iconsensus ukuze sikwazi ukuthi sihole le province yephambili in fact lento eyenzekayo la eShayamthetho Ntokozo eprovinceni thina la kwiprovince yaKwaZulu Natal sesiyibone yenzeka kaningi ngomasipala ufike ukungekho ipolitical party kumasipala ewine yodwa yathi qekelele bese uthola ama political parties amabili amathatha amane ehlangana asebenze wodwa bavumelana ukuthi lo uzoba umeya noma le political party soyini ukumeya le political party siyini ukuspeaker ukuze kubonakala ukuthi sisebenza ndawonye nala eprovince ke kwenzeka into efana naleyo ay sisala ke khumbuza umlaleli lapha ekhaya uthi gamla shalo kzn.gov.za Shalom Ntokozo kwamaphisa umnyango wezempilo kwaZulu Natal uza nje bukhoma kuwena sikubekela ukuthi ke yiziphi izinto ezenzakalayo eminyangweni sakhile engiyazi ukuthi abanye bazothi hawu basamele kubekhuluma ngalezi zinto kubalekile ukuthi sichaze lezi zinto ngoba uhulumeni phela wakhiwa izona lezo zinto kanti thina siubani siuhulumeni funa abantu bemunderstandeke uhulumeni usebenza kanjani nomnyango wezempilo ungena kanjani kuyo yonke ke lento eyenzakalayo ngqongqoshe ngale kokuchitha isikhathi ngizofisa singene odabeni la olithinta ke injini manje yomnyango wakho ngizwe kuthiwa isibalo sabasebenzi bezempilo kufakwa amanesi namanye ama professions sibonakala siphakama emva kokuba kwaphakama udaba oluthi ke sekuzoba nohlelo lokuthi mawukade ufisa ukuthatha imali yakho ingaphumi yonke imali yakho uyayazi imali yempesheni sinemali ekuthiwa yempesheni esiyibekayo ukuthi usugugile bese uba yimiliyoni uphenduka imiliyoni manje abantu ke bezwe kuthiwa hayi awusakwazi ukuyithatha lapha endleleni usuthi mawuyithatha
inqamuke ephakathi nendawo ingaphumi yonke kodwa ke batshelwa futhi ukuthi idate iqala ngosolithile manje wonke umuntu uthe ngofuna ukuphuma la eminyangweni ayothatha le mali thu impela silahlekelwe inqwabe abantu kangangoba nje ngapi kakhulukazi emanesini kuthiwa kuvalwe ngehlahla kodwa ngiyafisa ukuthi ukuyichaze lento ngqongqoshe ekhona ke noma uMthembu sazositshela nangalo uhlelo ukuthi isho ukuthini lento yalomthetho mangathiwa uyayichaza iyini ngokuyi-understanda kwenu. Emavikini ayi-few Ntokozo before siya okhethweni kuphasiswe umthetho miningi imithetho eshayiwe nje kule term kodwa kulamaviki miningana eminye imithetho ebisiyaphasiswa fana no NHI nawo lo mthetho okhuluma ngokuthi uma ngabe usula emsebenzini imali yakho yempesheni uyenze njani uyakwazi yini ukuthi uthi umusula emsebenzini uvela uyithole yonke imali yakho yempesheni ngaleso sikhathi ebese uyahamba bese uyaphinda futhi nasuqala ukusebenza ususebenza isikhathi esincane mhlawumbe ususebenza 10 years awusenayo impesheni eyanele ekugcineni so uma ngabe ke umongameli nozakwethu abase national beshaya loyo mthetho bebe ushaya ngoba bebona inkinga eziba khona kwi society ukuthi even umuntu okade sebenza kahle kade unurse kade uthushe sebenza kahulumeni uma ngabe esethatha impesheni kutholakala ukuthi no man impesheni yakhe incane ngoba wake wa resign somewhere wayithatha yonke leyo mali leyo uma esebuya futhi eseshaya isidudla akusakwazi phela ukuthi accumulate kabusha sekuqala ngalesikhathi aqale ngaso ngoba le enye uyithathile bese ke kutholakala ukuthi maningi ama professionals ethu oathi uma ngabe ese retire ahlupheke angabi nayo imali angabi nayo imali eyanele kwaba nama consultations ke abakhona kwi process yokuthi umthetho ungashintshwa kanjani uma sihlangana ke nobomnyango bezempilo in the past 2 weeks ikhona into abayiphakamisile kimina yokuthi kubonakala kunenkinga entsha kule nyanga nje kule nyangana ezisele ngibuza inkinga entsha yani kuthiwa abasebenzi bezempilo abaresign bese siyayixoxa sibuza ukuthi kwenziweni kwenzekeni anihambe niyobheka cha sathola ukuthi hayi oza kwethu ngathi kune confusion noma engathi ayichazekanga kahle indaba yokuthi lo mthetho omusha wempesheni uthini manje abantu bonke babona ukuthi ngcono basheshe bayo resign akungaze kufika usuku lokuqala walomthetho omusha so that imali yabo yempesheni bayithola ihlale ngakubona uzoyichaza ke uDr uMthembu indaba ukuthi isebenza kanjani kodwa thina kusiphatha kabi futhi kuyas-affecta njengomnyango wezempilo ngoba abantu abaningi abarizanayo onesi esivele singenabo abanele manje uma ngabe beresigna laba abakhona kuzoshiya sinesikhala esikhulu kakhulu ingakho sithe asimlethe uDr Mthembu oyena specialist sethu sakwa labor azokwazi ukuthi asichazele lolu daba ukuthi lumayelana nani nokuthi kungani abantu kufuna bangapheniki kungani abantu bangajaha ukuthi bayo resigna ngoba phela this is in their best interest sizothi nje amaphaphu phansi akonakele kodwa siyayiletha information ngendlela erayo njengoba injalo mama uMthembu ngiyazi ke Nkosi yami ukuthi uzosithatha wena usibeke uthi lo mthetho nje usho ukuthini lo mthetho ngiyabonga kakhulu Ntokozo ngibonga kakhulu kungqongqoshe nokuthola ithuba njengoba seyichazile ichaza kahle ukuthi umthetho lo owenzele ukuthi usize thina isebenzi private sector ne public sector but ke ngizogxila kakhulu kwi public sector la engikhona absolutely lo mthetho usiza ukuthi kade isebenzi bekulwa kakhulu ama unions ukuthi uhulumeni sicela usize ukuthi sinayo imali yempesheni siyisebenzi sinezikweletu size siye komashonisa kanti sinemali yethu esiyibekile sicela ukuthi sikwazi kuyi access uhulumeni ke usevumileke njengoba kade echaza uMEC ukuthi usungakwazi ukuthi uthi uyisebenza usebenza uhamba uyotsheleka kule mali so ibizwa ngokuthi ke i-two pot system u-two pot system ngani na ngoba one kune pot ye savings two ipot yesibili ye retirement awuzwa ke so uma ngabe usukela ngomhla ka1 September ukhokha le mali ebibanjwa vele ipension ebiya ka GEPF isizohlukaniswa kabili amabhodwe emabili sekuzoba ibhodwe la ka savings kube ibhodwe la ka retirement awuzwa ke for example uma ngabe wena ku pension ubukhokha 900 uzothi 300 nesikhokho 5000 uye ku savings imali woza nayo bese kuthi 600 uye ku retirement so la uzobu lokhu boleka khona savings
Bathi ke uma ngabe usuboleka kufanele uboleke kusuka ku-R2,000 kuya ku maximum ka-30,000. Million. Ethi bani? I-minimum u-2,000 Yebo. kuze maximum kube u-30,000. Manje umuntu uyeka nje umsebenzi uyekela u-30,000. So Ntokozo into esishoyo ukuthi uma ngabe unenkinga enkulu. Yebo. Hayi imali nje ozoboleka mhlawumbe uyogrosa. Ngathi ungayiboleka kube khona into oyenza ebonakalayo ezobonakala ekugcineni. Yes. So ke into esishoyo sithi le mali itholwa uNombani oyisebenzisa uhulumeni. Okay. Kodwa uzoboleka kanye ngonyaka. Awu. Awuzukuthi kade uboleka manje. Yeah, bese uphinda ngonyaka. Bese uyaphinda futhi ngoDisemba usufunenye. Yeah. It's once per annum. Okay. Kodwa eyakho le mali uyayiboleka. Ngidla khona lapha kwami. Yes, udlala kuwena. Awuzwake. So ayidingi futhi ukuthi uphume njengoba de chaza MEC. Icela ubani lapha kumese simthembu eoffice noma. Yes, uya kwa HR bazokugcwalisisa ama forms akhona bese thunyelwa ke la waphethe GEPF. ngezandla amafomu. Vele uGEPF uzoprocessa bese yakunikeza imali yakho. Yeah. But into esishoyo ngoba lolu hlelo lusha luzoqala umhla ka1 September 2024 this year. Okay. Manje sekunalokho ukuthi hayi uma ngabe ifika kuzoba nento enjani ayikho into enjalo. Okay. Iqonde njengoba ngichaza nje ukuthi wonke umuntu uzoba neaccess futhi akudingi ukuthi uresign. Yeah. Bazokuboleka uqhubeka usebenza. Hey. I-age yakho noma ngabe ithini. Yeah. Bazokwazi ukuthi bakunikeze le mali ngoba vele kuthathwe emalini yakho okade vele uyicontributor all these years. Mina ngibonile inhle lento yini kanti lesithusa kangaka cha ngale kokuchitha isikhathi kasekukhulule mama uMthembu not unless kukhona okunye obufisa ukuzidlulisela sabasebenzi ngqongqoshe sasithe kuzothi kanye ngekota abakandaba zabantu sibacele kulolu hlelo ukuthi sibamnike nje noma u5 minutes noma u10 minutes ukuthi ke besiphe lezi zinto ezisuke ezithinta abasebenzi ngoba sabasebenzi buka besingazi ukuthi sino 30,000 njalo ngonyaka. So Ntokozo message yami njengamanje ngicela ukuthi ngisho kuba ngekhulukazi izisebenzi zethu kwaHulumeni ukuthi sicela bangaresign. Sicela bahambe bayokhuluma nondaba zabantu babo HR office lapha abasebenza khona bazobanikeza konke abafuna ukwazi bangalalela abanye abantu ngaphandle ukuthi bezwe ngathi thina bakwa HR. Sicela nje isebenzi zingaphumi zihambe ngenxa ukuthi kuza le two port system iza nezinto ezinhle ezosiza ukuthi esikhundleni sokuthi lokhu uxoshwa womashonisa thatha kule mali yakho kade vele uyibeka. So yilesi sicelo sami MEC ukuthi ngicela ukuthi banga resign nakancane abaqhubeke siyabadinga eminyangweni. Awubakithi siyabonga Nkosi yami imnandi lezo indaba. Ngqongqoshe mhlawumbe khona ubufuna ukugcizelisela lapho. No ngiyajabula kakhulu Maphisa indlela umama uMthembu ayichaza ngayo lolu daba esifuna ukugcizelela ngempela ukuthi asikho abantu bakithi abangapheniki asikho isidingo sokuthi umuntu ayo resigna ukuze athole imali yakhe ebese yabuya futhi kwisystem ngoba vele bazobuya ngoba phela abantu abangebadala kakhulu la besikhuluma ngabo so siyabadinga at least lo mthetho usiza ukuthi uma kukhona izinto eziyipressure kakhulu empilweni yakho uyakwazi ukuthi uboleke nakhona phela awubolekeli nje ukuthi uzoba ne-birthday kulenyanga bese uyayiboleka imali kodwa okubalekile ukuthi uma kukhona ama pressures ngempela obonayo ukuthi awukwazi ukuthi uphile ngaphandle noma ngaphandle kweintervention ebese ke uyafika uzoyiboleka ngoba le umama uMthembu udokotela uMthembu ayichazayo ukuthi asifuni futhi ukuthi ibolekwe unyaka nonyaka ngoba iaffecta phela impenssion yakho nawe uma usuthatha ipension vele anyway okusho ukuthi na uthatha u30,000 unciphisa kule yamali obuzoyithola ngayo ekugcineni uma usupension. Absolutely wazi wayichaza ngqongqoshe igama lohlelo kzlchat.gov.za silishap khoma namhlanje la eMgungundlovu eNatalia building ekuphathweni ke komnyango wezempilo. Cha sikhona ngempela silisha kamnandi kuhlelo sesiqaleke nento entsha ngqongqoshe la ohlelweni ukuthi ke siye nakubantu sicela ukubabuza ukuthi imapha ama topics nje owusicelile ngqongqoshe ukuthi ake siye nakubantu sibabuze bafakileke lapha ku Facebook page yomnyango bababuza abantu ukuthi iziphi izinto enifisa sikhulume ngazo basinikile ama topics that's why namhlanje uzothola odokotela bakhona la abantu abathile abacelile ukuthi sicela ke nisikhulumisele ukuthi ngenxa yenkinga esinazo iningi labo sobona sebekhuluma kodwa ngaphambi bangene kudokotela bese ngawuthola umlayezo ovela kwezempilo ba ngoChristmas angifuni mase siyonqaka lapha olezi ingane ezinqa ngoChristmas eyiningi ngithi mangiyilandela ngathi kwaku Durban July manje ke ngicela ukuthi kuyikhulumisa kancane ngqongqoshe. No Ntokozo ompesheni abethu abasibona abe weekend enkulu
I-weekend esiyakuyona i-weekend ye-Durban July okuyi-weekend as a province esijabulela kakhulu esithandayo ngoba iletha imali kwi-province, iletha imisebenzi kwi-province. Abanye abantu obuthola ukuthi abalitholi ithuba lokusebenza during the year. Uma ngabe sekufike lesikhathi abantu bayakwazi ukuthi basebenze. I-weekend le kwi-province yaKwaZulu Natal eqala ukuba busy mhlawumbe iqala ngoLesine. Baqala izolo ukufika abantu. So from izolo kuyoze kube uLesibili kubusy nje province kuphithizela abantu abanezindawo zokuqashisa abantu bayaqashwa kugcwele kuyaphekwa kudliwa ama-breakfast kudliwa ama-lunch kunama-events kunama-pre-party kunama-after party yonke leyo nto esikuthandayo thina ngoba kusho ukuthi imali iyasala kwi-province. So le weekend siyayijabulela kakhulu as a province kodwa thina njengomnyango wezempilo siyafisa ukuthi sixoxisane nomphakathi nabantu bakithi ukuthi njengoba kunale weekend enkulu nje abantu bakithi abayivikele. Abantu bakithi abangayi ocansini olungaphephile, abantu bakithi abenze show ukuthi bangena ebudlelwaneni nomuntu abavumelene ngaye. Siyafisa ukuthi into zokuvikeleka sinazo zimahhala. Sino PrEP, sinama condom abantu besilisa abantu besifazane, sinama finger cords, sinama dental dam, sinakho konke okudingekayo. Nama morning after. Ama morning after akhona impela nawo kodwa inkinga ye morning after ikuvikela kuphela ekutheni ungakhulelwa. Ayikuvikeli ekutheni isifo socansi ungasitholi. Yingakho ke siqala sithi yenza sure ukuthi uma ngabe uyazazi ukuthi umuntu obusy zivikele ngoba phela impilo siyayikwazi kodwa lokho. So okokuqala nje sifisa ukusho ukuthi kulabo abancane abangathatheki kakhulu babona iweekend babe excited babona obhuti abadala bese bebona ukuthi hayi kona imali khonani cha hlala ngentombi. Qala lapho nje ingane zethu sithi hlala ngentombi which is our A of ABC hlala ngentombi bese sithi ke kulaba abazoba busy zivikeleni and sikhona sizokwazi ukuthi sin protect. In fact into esiyikhulumayo ngama morning after pills dokozo akhona eminyangweni yezempilo siyawa provider kodwa siyaye sithi uma sikhuluma nabantu besifazane sithi akuyona indlela yokuyivikela le ngoba i morning after pill uyisebenzisa uma ngabe uhlangene nesigameko. Uyabona uma uhlangene nesigameko okuhlulekile ukuthi kuvikeleka kanjani ileso sikhathi sokuthi usebenzise i morning after pill but akufanele siyisebenzise njengendlela yokuyivikela ngoba ziningi indlela zokuyivikela ezikwazi ukuthi isebenze. Ngisosonke ejumane lide ngale yochitha isikhathi ngibheka lapha kuDokotela uNjabulo Sibiya psychiatrist engaziyo ukuthi ke sithole eminye yemibuzo la dokotela ukuthi ke kukhona abakhala ngokuthi bayafisa ukuyiunderstand lento ye-dementia ukuthi into esebenza kanjani. Sase sithi cha asilithathe lethuba sikusondeza eduze. Awushela ubani okabanwenzani khona la eminyangweni? Ngiyabonga kakhulu ithuba entokozo ngina ku Dr. Njabulo Sibiya. Absolutely. Psychiatrist, head of psychiatry khona la eHarry Gwala Regional Hospital. Ngokusebenza. Siyabonga kakhulu ithuba engibingelele nakwena ngqongqoshe. Siyabonga ukuthi uphinde ubuye e-office. Impela njengoba besishilo ke ngqongqoshe ukuthi sesinalo lento ukuthi sicele abalandeli bethu lapha kuyipage lethu lomnyango ukuthi sicela nisiphe ama topic. Ukhona ke uNotho Mtshali othe uwasenanda ubuze indaba ye-dementia uthi ucela nje simthole udokotela ozoyichaza kahle ngenxa yezimo ke naye abhekene nazo ngenxa ye-dementia. Siyacela ukuthi usibeke ukuthi iyini i-dementia umuntu nje ongayazi uhlangana naye emgaqweni ungamchazela ukuthi iyini. Ngiyabonga umbuzo Ntokozo. I-dementia firstly isifo somqondo. Ngamanye amazwi kuyisifo esaffect umqondo ngokuthi kube khona i-damage ekhona in the brain ubuchopho. Kuba ke isifo ke esibehave ngokuthi umuntu mayesenaso sibe khona asiriveseki aselapheki. Kuba isifo esiba chronic so umuntu uphila naso lesifo azashiya emhlabeni. Siba nezimpawu ke ezithize ke esoyithinta ukuthi ke sibuya kanjani uma siziveza kanjani ukuthi mayisenaso. Bengifuna nje uvela ungene kuzo ukuthi ngingambona ngani ukuthi cha lo sekuyiyona i-dementia ba zikhona ezinye izinto ukuthi kucishe kufane ngizombona umuntu ngoba emdala enze ukuthi bese ngithi seyi-dementia kodwa mhlambe yini ngempela engingabona ngathi sekuyiyona i-dementia. Yebo. So I think yasiza noku-understand ukuthi ubuchopho ke umsebenzi wawo yini. So ubuchopho kunama departments noma iminyango ehlukahlukene. Usuka amadoda ugovernment kune system econtroller ama-emotions for example, control behavior. Kune system involved nge-memory and learning and things like that. So i-dementia alikho igama lezulu elikwazi ukulisho ukuthi i-dementia kodwa
sikwazi ukuyichaza Okay. ngokuthi umuntu what is the predominant clinical picture. Okay. That is why sometimes bizwa ngokuthi isifo sokukhohlwa. Oh yes. Yeah, so kuba i-feature noma i-clinical feature noma kuba impawu kuba izona eziba mandla kakhulu and it becomes the main thing. And everything else noma ezinye impawu eziba khona ezi-associated ziba khona but azibi strong as Okay. ukukhohlwa. And i-dementia ke ibangwa izinto ezihlukahlukene. Okay. Kukhona i-dementia egcwele kakhulu eyaziwa ngokuthiwa i-Alzheimer's dementia. Okay. Kukhona i-dementia ekuthiwa i-vascular dementia. Ngazi leyo ke mina. Ebanywa noma ebangwa izifo njenge-stroke for Okay. example. Okay. Kube khona ke ne-dementia ebangwa uphuzo. Oh. Uphuza kakhulu, heavy drinking for isikhathi eside iminyaka. Okay. So abocwaningo bayasho ukuthi kuthatha iminyaka about 20 years for umuntu osemathubeni ukubona i-dementia ophuza ngaleyo ndlela ukuthi abe nesifo se-dementia for example. But khona ke and other forms of dementia abangoma-infection for example. Okay. njengayi-HIV. Oh, yes. Bangakhontrolekile abanye abasethubeni lokuba nayo i-dementia bagcine sebebanayo. Okay. Nezinye ke inhlobo ze-dementia ezingajwayelekile kakhulu enamagama ahlukahlukene. Ey ngiyizwe noma siyazi mhlawumbe research ayikabikho kodwa abaningi kunamampunge ngiyangikubeke lokho kwamampunge abantu abathi lokhu basinda kwi-COVID sebeyakhohlwa kukhona yini mhlawumbe nakhona ngoba ngizwe ukuthi ikhona ezinye izifo eziba nomthelelo ekukhohlweni. Impela i-COVID akusona isifo esibambe esifubeni kuphela. Ama-systems wonke emzimbeni angaba affected and ubuchopho is one of those systems emzimbeni that can be affected. Kube khona lokhu kuthiwa long COVID. Okay. Ila sibona khona ukuthi kuba khona inkinga njengokukhohlwa. Okay. Kuba khona i-post COVID syndrome. Kube khona i-long COVID ekuyiyona ethanda ukuthi iqhubeke iyinyangana. Hey. And kukhona necwaningo oluveza ukuthi ke i-long COVID ngenzeka ithi ukudamba kancane. Okay. Uma uthola any infection uma ngabe umkhuhlane iphinde ibuye lento ye-long COVID ngoba i-activate-eka kanjalo. Manje ke abanye bayibuthi ke lento yabantu abadala ngoba ilokhu ibekwa ngathi abantu abadala ikuphi la igadla khona kakhulu noma ingamphatha nje nomuntu esemncane i-dementia le. Yeah, ntokozo. Njengoba sengishile kuya ngokuthi ke ibangwa yini i-dementia. Yes, khona ke le dementia ebandakanya kakhulu nabantu asebekhulile. So kakhulukazi masufika ku-age 65. Oh, 60. I-risk yokuthi ube ne-Alzheimer's dementia for example 65 kuya ku-70 kune-percentage ekhona. Okay. Ngale kwa-75 especially ko-80 kale amathuba abamakhulu kakhulu. Leke ngono 80 yakhohlwa. Absolutely. Kodwa-ke njengoba ngishilo ukuthi kudepende ukuthi kubangwa yini. For example uma i-stroke sikubamba uneminyaka u-50 for example ungaba ne-dementia at that age. HIV mawuba nayo ngaphansi ko-65 Okay. ukanjalo. Okay. No, mhlambe ke ikhona indlela ukuthi ngayigwema ngizwile ukuthi uthe iba lapha na ku government lapha emqondweni. But ke ikhona indlela engingayigwema ngayo ukuthi ingaze ingiphathe noma ngiyivikele kuyo. Khona impela ukuthi ke kwi-dementia khona leyo ungakwazi ukuyivikela. Khona ke abasemathubeni ukuyithola ungavikela ukuthi mhlawumbe ingabi severe kakhulu mayiba khona. But kunama general measures ngoba i-dementia ucwaningo luyaveza ukuthi it's linked to i-lifestyle yomuntu. Okay. So izinto enjengo diet ukudla okunempilo. Hey, Yes, ukuzivocavoca kumzimba. voca ngqongqoshe. Absolutely. Yes, nokuzinakekela ukuthi ke i-weight iba kanjani for Yes. example wehlisa uphuzo noma ukuliyeka. Yebo. I-vascular dementia Manje for dodolo lokhu example. bale wagadla lapha esihleli wasihleli ukuphuza kuphela mhlawumbe ngathi sisasinde kukho. Kodwa lokho kunye ugadlile kakhulu. Impela vascular dementia for example. Yes. Uma i-high noma isifo kuthiwa umfutho wegazi phezulu Kuyakhohlela. wawungekho controlled. Shukela, mafutha emzimbeni, Sure. ukubhema nako ukuphuza. Hey. Izinto lezi uma zingekho controlled zingagcina sezilidela kwi-stroke bese kuba i-dementia. So lezo zinto uma zicontrolekile ungapreventa for example. Ukuthi ulentuzi. Wena Ngiyathemba ukuthi bayezwe emakhaya ukuthi kancane kancane lokhu uvela ugwayi, uvela utshwala, uvela ugwayi kuzo zonke izinto abayibalayo odokotela. Yikho ngeke ngithi ke umuntu osayisebenzisa lezi zinto ekhaya ngiyacela ukuthi ke azame ukuthi ke akunciphise noma aqede mawukuthi kungenzeka ngoba senginakusisi ukuthi kuzo zonke into esisilethe odokotela abawushiye ugwayi notshwala ukuthi ke umuntu angayithola. Mhlambe kumlayezo wakho okugcina ke siyazi ukuthi inyanga yokuvuselelana ngokwezifo ze-18 ingqondo le ngiyacela ukuthi ke uphinde futhi usiphe umlayezo wenu ke niwodokotela bengqondo. Impela ya
intshumayelo noma imessage Absolutely. esiloke siqhubeka njalo kubalekile ukubona ama signs kusa early Okay. ngoba it's not possible to understand ukuthi wonke umuntu a prevent izifo ethize so ukufundiseka uyisiguli noma ukufundiseka as a family noma relative kubalekile ukubona impawu for various conditions physical as well as mental health problems umuntu akwazi ukuthi asheshe athole usizo education health education into eqhubeka njalo but usizo lukhona ama clinic akhona ibhedlela zikhona kanjalo usizo lukhona it's available but your awareness ebalekile ngaphambi koba ngudedele nje khona ubhala lapha kwi Facebook page uyacela ukuthi umpha ama symptoms akhona yes yeah symptoms so the predominant feature ke iyona lento sibona ngani yeah so isifo sokukhohlwa i-memory ke ihlukahlukene yes khona okuthiwa i-verbal memory for example okay ukhohlwe ntokozo ukuthi bengithini 5 minutes ago visual memory is another example ukhohlwe ukuthi bengiboneni an hour ago for example nokukhohlwa ke izinto ezenzeka kudala nokukhohlwa izinto ezisanda kwenzeka recent memory long term memory so ihlukahlukene lento ye-memory okunye kube associated with the orientation esithi ngesilungu spatial disorientation uduke ukhohle ukuthi i-toilet likuphi noma isitolo bengisazi ukuthi besikuphi sengikhohliwe abanye baze babhala ukuthi u-L ukuzikhumbuza ukuthi u-left lo u-R u-right lo so left to right disorientation bese ke abanye kube khona ezinye impawu for example kube khona lokuthiwa psychosis ube umuntu abe neparanoia usole wonke umuntu endlini ukuthi bafuna umbulala bayantshontshela noma khona izinto ozwayo so ziningi impawu incindezi nayo yabalwa lapho anxiety ukuqwasha kuba aggressive lento okungalali ukujudge behavior ibe abnormal kodwa njengoba sengishilo isifo kakhulukazi etarget lento yokukhohlwa lokunye kuba ama associated features hayi ke ngiyathemba ke ngqongqosho uma ukwakhohlwa khona into obufuna ukusitshela yona njengoba sekuyidinga bese kuyini absolutely before esuka udokotela Ntokozo ukhulumile in terms of izinto ezingaphandle ezenza ukuthi umuntu angagcine naso lesifo sedementia kuyenzeka yini dokotela ukuthi isifo sedementia sibe hereditary okusho ukuthi sithathelane ngokozalo I think that's what hereditary is ukuthathelana ngokozalo impela ngqongqosho kunjalo hereditary kube khona ama-genes onawo for izifo ezithize ama-genes ke noma into esegazini into ezizalwa nayo yebo kudepende ukuthi nama-genes asiphi isifo so izinto enjengo-dementia sibuye sithi into acquired even noma uzalwe nayo but isiveza at a certain age or certain stage in life kube khona-ke izinto kwi-environment ezitriggerisha lawo ma-genes for example certain diets exposure to stress ungakwazi ukucontroller stress reactions izinto enjengalezo naloko diet ebesikhuluma ngayo ukubhema ukuphuza kanjalo hayi funeka siyiqinise ke le diet ngoba ihlala lokhu ivela kancane iyavela cha asikhulule dokotela ubuhlelo lami lisuthi kakhulu namhlanje ngizoswa ngejubane manje ngibheke lapha kwi-mpox sizwile ke ngqongqoshe ukuthi ke i-mpox isalokhu ikhona ukhona ke sesibabongile soba naye njengamanjoma namkapi kodwa ngaphambi basingene kuyona ngiyazi nawe ukuthi mhlambe kukhona obungasipha nje kona ukuthi yena ngokuqonda kwenu ithini into ye-mpox manje la esifundazweni Ntokozo i-mpox isifo ebesisizwa over the years ukuthi simenyezelwa emazweni ase North Africa kakhulukazi so bekungavamile ukuthi sicabanga ukuthi nathi yoke isifice isisificile la eSouth Africa and yasifica nathi la kwa province yaKwaZulu Natal asivamile ukusala kuyisi province yaKwaZulu Natal uyazi nami ngiphatha kabi le hayi manje sengilokhu ngigadile ngoba ngeCovid saba wokuqala nomunye wabafethu ukuyithola manje nalesi ngigade kakhulu ukuthi ngingabi kokuqala eoffice wayithola impela sayibona ngawe eoffice ukuthi khona no into ye-mpox Ntokozo so far abantu kwi-province asebebenayo bawu9 and ke kodwa okuhle ukuthi abaningi babo sebelaphekile abaningi babo sebekhululekile sebehambile baye emakhaya so udade okusho ukuthi amaphaphu phansi abantu iyalapheka amaphaphu uphuthume ngesikhathi njengoba silethe udade wethu babongile nje ukuthi azoyichaza asenzeli ukuthi umuntu onayo i-mpox ekhaya asabe ukuza kuthina asenzeli ukuthi abantu basemakhaya bamcwase uma bebona leyo ama symptoms noma
ukuvela ukuthi engathi yamphatha silethe information ngoba senzele ukuthi abantu basemakhaya bazi ukuthi umuntu usizakala kanjani bazi ukuthi sivikela kanjani bazi ukuthi uma ngabe khona osenaye ekhaya ikuphi okufuna sikwenze ukuze yena aphephe nathi sonke sikhona emakhaya siphephe. So kubalekile ukuthi information esitholayo noma ulwazi esilitholayo singalisebenzisi ukucwasa but silisebenzise ukuthi sikwazi ukuthi sakhane ngayo siye phambili. So iMpox sinayo ke kwiprovince yaKwaZulu Natal ibhedlela zethu ziready. Ngicabanga ukuthi kulamaviki ebengingekho kuona abantu bebe ama specialists ekade ubaletha beyichaza indaba yokuthi no si ready thina njenge province siyakwazi ukuthi siye lapha nakukhona ufuna odinga uku-isolate we are more than ready ukuthi sikwazi ukuthi simbeke esibhedlela akwazi ukuthi anakekeleke ngendlela okuyiyona yona. Okuhleke ukuthi kulo 9 okade u-infected abaningi babo abasekho esibhedlela just a few utholakala ukuthi isalashwa within isibhedlela okusijabulisayo ke lokho. Kodwa we are still making a call yokuthi nalaba abathi nabehlele ekhaya bayibuke babona ukuthi hey uma seyichazwa le ndaba engathi ngempela nami ingiphethe noma ike yangiphatha woza nje sizoyixoxa sikubuke sibone ukuthi sidlulile ungathi ngoba eyake yangiphatha mhlambe last week manje ayisengibona sengi-right cha hamba uye eMnyangweni Wezempilo uzobukwa kahle bese ke siyavumelana ukuthi siya kanjani phambili. Impela kunjalo bathe nje mawuza unesifoci kuyashisa uthi uyezwa sekuyakhwehleleka uthi uyezwa sekuluma umzimba uyezwa uphelelwa umoya uyezwa kuvela manje amaputshuputshuza uthi uyawabona abanobomvu phakathi uthi uyawabona asengaphakathi nasezandleni usegadlileke uMpox. Bathi ke phuthuma ngejubane ubhikelele clinic. Kodwa ke njengoba namgabhi siyabonga ngethu bohlala usipha lona. Sicela usibeke nje sithombeni sisesikuphi sisifundazwe nento yeMpox. Ngiyazi ukuthi no WHO ufikile nawo kuyasetshenziswana kunama meetings eniba nawo usiphe nje ukuthi iziphi inhlelo esinazo ne weekend enkuleni nezinhlelo eseninazo futhi eni prepare ngoko side la Mpox. Usibeke nje ngesikhathi esifishane ngunika u2 minutes ukwazi usigoqela konke lokho. Siyabonga kakhulu ngibingelela ungqongqoshe ngibikelele no Mr Maphisa nabalandeli emakhaya. Absolutely. KZN si ready besino Pride walk last week. Sisebenze kahle kakhulu nama organizers i-department ibe-party ye-Pride sayenza screening safuthi sabafundisa nango Mpox ngoba kuyi-weekend enkulu ngoba sowushilo si ready sizamela ukuhlangana no AXA no BMA e-airport ukuthi sibe nayo ama pamphlets esizowabeka endaweni ezithizeni so that abantu bazi noma bayajabulisa ukuthi kodwa no Mpox ukhona nokuthi yini ekufanele bayenze nokuthi siyabona ukuthi abantu ama numbers ayakhuphuka abantu abafika esibhedlela besithi nami ngiyabona ngathi nginawo siyabatesta sisalinda ama results. Absolutely. Yes. So i-department i-ready ngoba MEC kade seshilo and nokuthi enye into esizwa ukuthi abantu bayesaba ukuquarantine sifuna ukuza very upfront ukuthi asiquarantine umuntu kodwa la uno Mpox ungakwazi uku-isolate ungenalo i-toilet lakho ekhaya nekamera lakho ozolisebenzisa wedwa siyasho ukuthi thina sizokwazi ukukulekelela ukuthi ukwazi ukuvikela umndeni wakho. Sik-isolate in our facilities. Mhlambe uma ngibeke isithombeni kuphi la isikwazi iziphi ibhedlela ngiyakhumbula ngo-COVID naneyibhedlela nani-identifyile ngabe izo zonke ibhedlela eziquarantinayo noma ninezileze ne-18 nizibekile for quarantine? Okwamanje sisathe isibhedlela nesibhedlela asibe nendawo la sizobeka sizo-isolate khona kodwa ama numbers hopefully angeke azakhuphuke kodwa mayikhuphuka zikhona ibhedlela eThekwini sesikhulumile ngeibhedlela ezifana noClaywood ukuthi mama numbers enyuka mhlambe kofanele sizama ukuthi siba isolate khona kodwa for now zonke ibhedlela ziyakwazi ukuba isolate. Manibheka ngokweinamba engenayo nabantu asebebuyele emuva likhona ithemba lokuthi impi esibhekene nayo sikwazi ukubhekana nayo le noma ningathi abantu abaqale bethuke? Ayimpi esikwazi ukubhekana nayo ngoba MEC kadesho abantu abaningi seberecoverile i-patient nje sinayo iyodwa currently admitted
iku treatment so sifuna ukusho ukuthi siyakwazi si ready nama systems are akuyona into ethusayo ukuthi inkinga kulabo bantu abasuke benama chronic conditions oshukela mhlambe uno HIV AIDS o TB kusho ukuthi labo bantu abanalezo sifo ifika igadle ngamandla kodwa if ifike emntini o healthy isifo esikwazi ukulashwa ungayitholanga ne treatment le esetshenziswayo kuliwe nalawo ma symptoms osuke unawo ngaleso sikhathi ngizwile kuthiwa nayo treatment isifikile isikhona kodwa ifika ikhawu ngendlela efika ngawo ngakusibeka esombeni sikuphi lapha i-treatment ikhona ngoba i-teicoveramate akuyona i-drug e-registered la e-South Africa so siyitholile from u-WHO to u-National Department of Health kodwa not every patient izoyithola i-treatment kune-criteria esetshenziswayo udokotela uya-consulta no-NICD udiscuss i-patient babone ukuthi le patient i-patient eyidinga i-teicoveramate then isuke ize currently ngoba phela kunama-supra processes ekufanele enziwe isegoli kodwa siyakwazi ukuyiletha as soon as possible makukhona i-patient eyidingayo absolutely okusho ukuthi ke kulesingisi sikababongile sonke asishiyo Ntokozo yeah indlela yokwelapha ikhona absolutely kodwa akuyena wonke umuntu oza eminyangweni wezempilo ozonikezwa le ndlela yokulapha ubabongile ayishoyo ukuthi ngoba sinayo eSouth Africa kwaphoqele ukuthi silande kwenye indawo kodwa abanye bethu uma ngabe uthola ukuthi amasosha omzimba a strong ayakwazi ukuthi wona ayilwele enaleli gciwane bese ke uma ufika kuthina amasosha akhe right thina sivele silaphe umkhuhlane nangabe uyajula symptoms silapha ifever nangabe isymptom yakho ifever silaphe ilondo mangabe kulapho kodwa uma kulapheka lokho awusadingi ukuthi ungene kule treatment akade yisho but bakhona abanye uthola ukuthi sebegula ngendlela yokuthi abasasakwazi ukuthi silaphe ama symptoms kuphela sikwazi ukulapha umkhuhlane sikwazi ukulapha ukushisa nani sekufuneka manje iphilisi la ngempela ke livela lilwa negciwane lona direct yilapho ke okusho ukuthi uthola khona udokotela uma ekubona uyena oshoyo ukuthi hayi wena amasosha akhe asi right asezangakwazi ukuthi alwe wena wakho noma guga amasosha ase compromised aseyagula kakhulu sesizofaka kwi treatment icace ba ayidinga okoniyo cha umlayezo wokugcina ngo-mpox mhlawumbe ngoba ngiyazi miningi imilayezo enishoyo umlayezo nje wokugcina nga-mpox ukuze sikwazi ukukhulula sifuna ukuthi sicela abantu babe careful uskin to skin sisabona kuyona izothi mode of transmission kuwo wonke lama modes uskin to skin yini lokho kuthintana ngemzimba iloko kuthintana ngomzimba nangandle so sizama ukuthi abantu mhlambe lokho kocansi kuyangena nalapha nocansi kuyangena lapha lento ayisho ungqongqoshe ethi spoon nayo iyangena lapha skin to skin thintana skin kuyahambisana nje impela qhubeka ke so sifuna ukuthi abantu abacophelele babe careful and usizo likhona abantu abaye ukuzidiagnose abahambe baye to the nearest facility ngoba sithola abantu esebe usevere mpox kusho ukuthi sebegula kakhulu abaye sizoba kuya discuss patient uzokwazi ukulapheka ngesikhathi Hayi-ke siyabonga kakhulu ngenxa yesikhathi ke sihlala ishala ndoda ngiyajabula ngoba iviki neviki lokhu uyasibriefa nango-COVID wayene-report yakhe lokho esitshela sebebangaka sekuhambe 15 16 7 namanje uyasibriefa nje uyasibriefa siyabonga kakhulu cha sosibange Jubane-ke selapha ya manje kudokotela naye ezokhulumisa ke indaba enkulu bakithi ngoba njengoba ngishilo ngqongqosho ukuthi bayangena lapha kwi-Facebook page yomnyango bayasicela ukuthi ke sicela i-topic khona ungenile wathi ucela i-cataract njengoba ke namhlanje sino dadewethu la ozosikhulumisela nge-cataract nangokuthi udokotela unombuso mathe but dokotela ngicela ukungakuthatheli nawe into yakho phela kuyi-introducer uzisho ukuthi ubani wakabani wenzani la emnyangweni. Ngiyabonga ngiyabingelela kungqongqoshe wethu ngiyabingelela nawe mphathi kohlelo nabase emakhaya ababukile ngunombuso mathe ngiphethe kwisihlalo esika chief specialist masithi uchwepheshe wamehlo omkhulu la eKwaZulu Natal nase UKZN umsebenzi wami uqondane neliso
iso nje awulubheki iso siyahlukanisa ke kodwa bakhona abadila nezibuko thina sidila nokugula kweso beniyibuko ngeke ungisize nje kwelinye ithuba masilitholile ukuthi isikhathi asikho ngakuthina size sithi awusiphe kulo sekhaya usemusha nje office awunayo kuba ulento yena ukumthatha through ukuthi ijeni ihanjwa kanjani uzofika la khona ungasummarizela nje ngeminute ukuthi uze umuntu afike kube ni chief specialist kusuke khanjwe siqala medical school siqala ngokusebenza waqala le kanti yebo siqala ngokufunda sizimisele siphase esikoleni high school bese siyadlulela ke university i-medical school uma uqeda i-medical school wenza internship wenza community service bese kuyimake ungena kuhlelo leke loku specialize uzoba uchwepheshe wamehlo so indlela yinde kodwa ngoba naku sikhona siyabonakala kuyahambeka mina ngizoza nje leliso ngifuna liguleke einsukwini yenziphi impawu ze-cataract mhlawumbe noma uqale ngombuzo uzwile kadadewethu awuqale nje usiphendule udadewethu esesakhona emoyeni mhlawumbe ngingacacisa ukuthi i-cataract isifo esivela esweni sihambiselana kakhulu nabantu asebekhulile ngeminyaka akuyona kuphela kodwa i-cataract edala umuntu ukuthi angaboni ziningi izifo ezikhona kona kujwayelekile ukuthi abantu abangapheka u40 kuba ibona ke sisathi siphumule absolutely kuba ibona ke abaye bavelelwe i-cataract into enzakalayo esingakwazi ukuyihlehlisela emuva ukwazi ukuyimisa umisi ikhona zikhona ke ezinye izifo ezingadala ukuthi i-cataract ivele mhlawumbe kunga expectiwe ukuthi izovela so ukulimala kweso kuyayidala i-cataract kuba khona nemithi esetshenziswayo ephuzwayo noma econsiselwa emehlweni engayidala i-cataract kube khona nezifo ke samselana mhlawumbe nokugula kwashukela nezinye izifo ke ezingadala uyangena nawe yawusala into kashukela sethi ngilanda umuntu osichazela lo shukela yini lento kashukela manje ke mhlamba uyichazi yini i-cataract ngoba sengilokhu ngiyakuzwa ukuthi ichazwa yini nani but yini lento lekuthiwa i-cataract so isifo esivela kwingxenye yelihlo esithi i-lens mhlambe ngingalinganisa mongabuka izibuko ukuthi nazo zine lens kanti ukuze ukwazi ukubona kahle i-lens yezibuko fanele ibe clear kungabi nokuphazamisayo lolo shintsho ke lwenzakala kuyi-lens odalwe nayo esweni liyashintsha ugcine kube nenkungu phakathi kuyona okudala ukuthi umuntu angakwazi ukubona kahle kungahamba iminyaka ligcine livalekile kodwa kubalekile ukuthi uma sikwazile ukulisebenza liyakwazi ukubuyela esimeni uma kuukuthi i-cataract kuphela kuyenzeka ukuthi i-cataract ihambiselana nezinye ke izifo njengoshukela ushukela uyakwazi ukulimaza ihlo ngendlela engalungiseki so mhlawumbe ukuphendula usiso bese ucingweni ukuthi ugogo kungenzeka ukuthi akuyona kuphela i-cataract ekhona ukuhlukanisa uma iso lisakwazi ukubona ukukhanya siyazi ukuthi mhlawumbe i-cataract kuphela uma iso selimnyama lingakwazi ukuhlukanisa akuseyona kuphela i-cataract asifikeli kuleso simo leso uma kuyi-cataract kuphela ukuthi ke sengifisa ukuthi usigoqele ukuthi iyakwazi ukugwemeka nanokuthi ke into nje bukabuza ungqongqosho ukuthi isifo lesi engasithola ngokuthi ekhaya banaso noma isifo engisithola ngenxa ye-lifestyle le bade bechaza abantu mhlambe ngingachaza ukuthi izimpawu umuntu angazibona ukuthi kuba khona ushintsho ngendlela umuntu abona ngayo ushintsho olumayo noma liqhubekela phambili akulona ushintsho oluphinde lube ngcono sengisho ukuthi uma kunenkungu leyo nkungu ihlezi ikhona ingahamba ngokuhamba kwesikhathi iqinise ligcine livalekile khona ezinye ukugula kunye ukugula okungadala ukuthi kube khona ushintsho libe ngcono ihlo liphinde lishintshe liphinde libe ngcono akuyona i-cataract leyo njengoba bese ngichazile ukuthi into ehambiselana nokukhula kweminyaka so bona zikhona izinto umuntu angazenza mhlambe uma umuntu osebenzela ngaphandle isikhathi esiningi noma uhlezi uselangeni uma ungasebenzisa ama sunglasses kuyalekelela lokho ukuthi akuyimisi kodwa kuyalekelela ukuthi ideleyeke yebo iyenzeka ke ne-cataract iyavela ebantwaneni ebantwaneni ivela mhlawumbe ingane ingazalwa inayo i-cataract into engajwayelekile ke leyo
siyakwazi ke ukulisebenza ihlo silekelele silisebenza ngeoperation iyona ndlela kuphela esikwazi ukuyitreata i-cataract manje ke mhlambe ke umuntu ongayibuza ukuthi ke mangifuna usizo nje nami ngisona njengolo uthi seyihambe zonke izibhedlela ngiyacaniswa kwafika nakuwena uthi uyihambe zonke izibhedlela ugogo lona 81 kodwa ke manje usiza basalitholi ndawo umuntu osuke naleyo ke uphuma bhekephi nje maye sebona kuzona kungasaboni kahle uphuma bhekephi bona akujwayelekile ukuthi umuntu okwisimo esenjalo angasizakali uma kuyi-cataract kuphela kungenzeka ukuthi umama wayichazeliwe ukuthi kukhona okunye ukugula okukhona okungasebenzeki esingezikwazi ukusimlekelele ngalo akujwayelekile kanti ngokwemvumo ngokomthetho akufanele umuntu ongesaboni ngenxa ye-cataract ahlale angasetshenzwa ngokomthetho so kungenzeka ukuthi mhlambe kukhona okunye ukugula mhlambe azange baze bachazeleke kahle ukuthi ukuthi kunenkinga ke kodwa ke kubalekile ukuthi ke umuntu nomuntu ozibona mhlambe solo ukuthi unayo inkinga iya ekliniki bakwazi ukukudlulisela ke sikwazi ukubona sikulekelela absolutely sizomcelela kodwa ugogo lo ngoba bazoyithatha inamba uyambona ukuthi unentshisekelo udade le mhlawumbe ubuyile nje usetertiary la funda khona uthe hayi ngizolithinta lo hlelo ngiyalazi liyasebenza ukuthi ke socela ukuthi nithintane naye uzama ukuthola kulandeleleka udaba lakhe sibone ukuthi singamsiza kanjani absolutely cha ngale uchitha isikhathi usekhona oyedwa osele ngizocela ukuthi sithathe yena ngejubane elikhulu ngqongqoshe na indaba ye-cataract mhlawumbe kukhona okuncane nawo ngoba ungafisa ukusho sisathatha okugcina no I think kufuna sibonge kudokotela and sivumelana ukuthi udadewethu Andile sizomthinta ukhabazela uzomthinta amhlanganise nodokotela sikwazi ukubona ukuthi uma ethi sebehambe yonke indawo bahambe bafikaphi and sikwazi ukuthi sisize but siyenze i-call emphakathini nalabo abahlala nabantu abadala ukuthi i-cataract noma kunegama lesizulu kuyaye kuthiwe ukungulwa ungegwezi that's right that's the bengifuna siyisebenzise so that umphakathi understand ukuthi sikhuluma ngani kuyenzeka lokho eminyangweni wezempilo kuyenzeka ke siyithole sine waiting list ende kakhulu yokwenza i-cataract abantu bakithi bangakhathali siyazama ukuthi siyinciphise as a result sisebenza even nabantu nodokotela abasebenza kwi-private sector ukuze sinciphise kodwa uma khona simaziyo onayo i-cataract definitely mlethene eminyangweni wezempilo sokwazi ukuthi simsize dadewethu kwesinayo njengamanje usuka kwandaba zabantu ibona basibhekelela ukuphila kwethu singabasebenzi ngqongqoshe siyakubonga ngalo dadewethu ngoba nathi ke sifike sine stress la uvela uyakuyena kushaye ngesmile uzosingcono akutshela ukuthi hayenza ujima ubhekele i-wellness sifuna ukuthi ke kafishane obisikhatha sekho ngakuthina usigoqele nje ukuthi kubaleke ngani abasebenzi behlale bebhekelelwe ngento yomqondo behlale bebhekelelwe ukuthi bengabi nezingxaki emsebenzini nanokuthi ngiphuma ngibhekephi makuthi ngiyasindelwa emsebenzini ngiyabonga ngibingelele ngqongqoshe ngibingelele kuBuntokozo ngibingelele nabasebenzi bonke kunokuthula kwaDlamini uSadlamini ngibhekelele iEmployee Health and Wellness kwiDepartment of Health absolutely bengisasho ke Ntokozo ukuthi ukuze sikwazi ukuthi siwuservice umphakathi wethu siwu Department of Health kufuneka sazi ukuthi ama society siwathumelayo aphilile akulungele ukuthi aqale abone umphakathi wethu awasize ngezimo zempilo ngoba uma ngabe bona labantu akumele ngabe bakhipha usizo umphakathini banezingqinamba ezingaxazululekile bazogcina bengakwazi ukuthi bawusingathe umphakathi njengoba kumele bawusingathe so kubalekile ukuthi njengomnyango singabhekeleli nje umphakathi kuphela kodwa sithi nabasebenzi bethu la ngaphakathi nabo babalekile futhi sifuna ukuthi nabo mangabe kukhona ingqinamba nezinkinga ababhekile nazo ungaba kula emsebenzini ungaba kusekhaya noma kukuphi abazi ukuthi kukhona umnyango obhekelele bona onochwepheshe abaqeqeshelwe ukubhekelela izinkinga ngabe ezomphefumulo ngaba ezomzimba kungaba ezengqondo ukuthi bakwazi ukuthi in real time Ntokozo uyafona nginenkinga sikuhlelela ukuthi ukwazi ukuthi uthole usizo asikhethi futhi kusukela phezulu ngisho ungqongqoshe mengathi nami nginenkinga umnyango wethu uvulekile ngisho dokotela wonke umuntu omsebenzi wethu ukhululekile ukuthi futhi ngifuna ukubaqinisekisa ukuthi abantu abakhona ababizwa ama wellness practitioner ba abantu abaprofessional akubona omana la ngikutshela so uma ngabe ufikile unenkinga
uyibeke inkinga yakho leyo nto iba confidential between wena kanye nomsebenzi. Uma ngabe kufuneka kube khona wesithathu esimbizayo ukuthi azosiza sixazulule asikwenzi behind your back kodwa sokuchazela ukuthi sobabili asihambe siyothola usizo ledlulele ngoba yilo isidingo noma inkingo onayo sizodinga ukuthi sibone omunye umuntu wesithathu. Ngqongqoshe khona umsebenzi njengamanje othola ekhaya mayivuka njalo uyabhaqa uyashawa wenziwa bese uyabona umsebenzi akasasinikezi lawo mandla kumele ngabe usinika wona ngokusebenza kubona omunye kushintsha ibehavior kwenzeka ini kanti uneyinkinga omunye une stress omunye imali ayitholayo ngokwasemsebenzini ayisenele ngokwezidingo abhekene nazo uthola ukuthi usehamba angaze ashayiswe imoto ade ekhuluma ngedementia la isizihafu ngena ngenxa yemali nakho ukwenza idementia manje uthola ukuthi singenile ashayiswe imoto lapha emgaqweni kwashaya cima but mawumsebenzi ubhekene nalezo zimo lezo ngiphuma ngibhekephi yipi inombolo ufune ngishele ngixhumana nobani nina njengoba nikhona nitholala kuphi nikhona kuma districts nikhona nezibhedlela nikuphi la nitholakala khona sikhuluma ngomsebenzi kodwa la ngithi hayi umphakathi absolutely sikhona kuwo wonke ama districts sikhona kuwo wonke ama institutions silindele ukuthi umuntu othi unenkinga akeze kuthini. Uma ngabe uhluleka ukuthola umuntu mhlambe esibhedlela umsebenzi uthole i-wellness practitioner ungathumela mina nge-email noma ufone noma uthumele no please call me mawumsebenzi kwinamba ewu060 usukhipha isel number manje 980 6817 le cell phone number eyomnyango ngaso sonke isikhathi. Ngiyajabula ukuthi khona umsebenzi uyaziyo lento ngqongqoshe khona umuntu olwakabi mawuthi awusinike isel number sinika phansi athi hayi nika u033 kumele sitholakale ngaso sonke isikhathi kodwa phela ke sesithi kwesinye isikhathi omunye umuntu yethi abe nenkinga in the middle of the night thumela nje i-message noma ungasafonanga in the middle of the night kodwa sikhona sifuna bonke abasebenzi bethu bazizwe bephephile mabesemsebenzini. Ngqongqoshe enye ke yelentuzana yezinto oyibekile le uthi uyacela ukuthi abasebenzi njoba nabo bebhena out njoba kuneyinkinga ezihlukahlukene lube khona usizo abalitholayo bayacela ukuthi uzoyiphinda inamba ngicela ubaphindele bese ungqongqoshe sivalela. Inamba yethu ithi 060 980 6817 leyo number iza ngqo kumina. Mawumsebenzi ugowisha noma ngabe ingane nangu udokotela wakho uyithela kuyena. Siyacela ngqongqoshe sigoqela isikhathi sakho ngakuthini. Siyabonga kakhulu Ntokozo sibonge ukuthi silitholile ithuba lokuthi kule 7th term seventh administration esikuyona kungqongqoshe omusha eminyakeni wezempilo namhlanje siyabonga kakhulu ukuthi sibe kule show siyathemba ke ukuthi kule term sizobambisana nabantu bakithi abasemakhaya ngendlela ebesibambisene ngayo kulenye show i-commitment noma ukuyibophezela esikwenzayo kule show yethu leyo ukuthi sizoqhubeka silethe information noma ulwazi njengoba besenza. Ngiyakujabulela kakhulu ukuthi abantu bakithi sebeqalile bayenza lento engangiyicelile ukuthi abasitshele ukuthi yiphi enye information abafisa siyenze. Uyabona nje abafisa sibalethele yona kuyenzeka Ntokozo sikhulume ngecataract namhlanje njengoba kuJuly ebese thina sicabanga ukuthi abantu sesiyikhulumile kanti mhlambe nango December kuyafuna siphinde siyiphinde so that information lokingena. So abantu bakithi bangakhathali ukuloku besho ukuthi cha sesicela nikhulume ngalokho nikhulume ngalokho nathi sithi nasihleli siwabuka ikhalenda yakwa health siwacabanga ama topics ukuthi hayi namhlanje kufuna sibakhulumise ngalokho nangalokho but uthola ukuthi ezinye izinto esizaziyo thina ngoba sidila nazo usuku nosuku singacabanga ukuthi emakhaya bayadinga ukuthi sibakhulumise. So kuyasebenza kakhulu ukuthi abantu bakithi emakhaya basitshele bakhulume nathi ukuthi bafisani ngalolu hlelo. Ngiyakujabulela kakhulu ukuthi abantu bethu abasilalelayo nabasibukelayo sebekhule ngalendlela yokuthi ngisho abantu baseGoli bayafona ngengangisemncwabeni nje wasekhaya eScott ngangikhulunyiswa abantu baseGoli bethi hey upho absolutely thina baselapha absolutely phela thina sabantu bakwaZulu Natal nina nabantu baseGoli kodwa kusho ukuthi abantu bayalilalela uhlelo. Siyakujabulela kakhulu lokho ngoba
kuyasikhombisa ukuthi kusho ukuthi sikhona isidingo salolu hlelo and sizoqhubeka silenze ngalendlela abantu bakithi abafisa ngayo. Sibonge kakhulu kumahamba abuye nangu niyayibonela nani ngamehlo ubuyile ufikile uthelelekile ugalelekile umnyango ke usazoqhubeka ugijima njengoba uvela ugijima epage lomnyango kwaZulu-Natal Department of Health ngenani ke bakwethu nisinike ama topic enfisa akhulunyiswa odokotela nizwile sinilandela ama super specialist bakwethu isikhathi sihlala sesilimaza sivalelise sethe kulungela kabayi.